Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMopastorning. uNkulunkulu ekakulonde kubusise la ukhona khona. Naku kubalekile ukusubscribe nokulike le video, nokuba imember yale channel, nokuthi namba ungayisebenzisa kuphela uma ungumlandeli le channel. Wisenza kuphela kuma calls uma ngi-WhatsApp. Sibheka la iphupho likaMnqobi ihlongolo uthi ngabe kuchazani uphupho umuntu wakho ekudamba. Basathe uyamncenga ukuthi angakulahle kodwa ke akulahle, please help. Nake singakusho number 1 Ukuphupha waliwa sikuthatha njengophawu luhle uma ukhala noma ukhalile lokho kungasho ukuthi lo muntu ukuthanda ngendlela exakile futhi uzimisele ngawe, kuvama ukusho njalo. Number 2 kuyenzeka futhi Ukuphupha waliwa kuba uphawu luhle uma ukhalile osuke nje ulindele mhlawumbe isikhathi senjabulo nokwaneliseka nozinzo kwezothando noma ebudlelwaneni bakho nomuntu wakho. 3 Ukuphupha futhi waliwa kuyenzeka kuba uphawu luhle kwesinye isikhathi nje olusho ukuthi usuke uzokhululeka uphinde uphume enkingeni ezikukhungethe esikhathini esizofika maduze. Number 4 Ukuphupha waliwa kungabuye kube nje uphawu lubi komunye osuke nje lusho ngqo ukuthi uzokwaliwa futhi angeke ukwazi ukusigwema lesi sikhathi esizofika ungazelele. Abanye abantu uma bephupha into yenzeka exactly njengoba beyibonile. Ukuphupha waliwa vele aliwe. So kungenzeka ke we don't know ukuthi wena umuphi umuntu kulabo bantu, uyilo muntu ophupha iphupho elisho inhlanikezelo of what you've seen, noma umuntu ophupha ngqo exactly uma uphuphe waliwe noma uphupha amawaliwa kukhomba ukuthi kuzoba ne-unity, kuzoba nobumbano, kuzoba nothando, kuzoba nokubambisana nomuntu wakho, yayibona. So because asikwazi kungenzeka mhlawumbe kuwena kuchaze nje ukuthi hayi vele uzokudampa lo muntu, and there's no way you can avoid that. Siyabonga. Hamba upholisa ke zilungiselela ukuphuka kwenhliziyo, uyithoba amanxeba before the time yabo comes la khona uzophulwa khona inhliziyo. Siyabonga kakhulu ngakhohlwa kwenza ukubalekile ukusubscribe nokulike nokuba ilunga le channel kakhulu. Unikele kwi channel ungasubscribe sihamba. Okunye futhi singakukhuthaza ukuthi inamba isenze kuphela uma umlandeli we channel nakhona hayi le yoku-WhatsApp yokusenza WhatsApp ngale ukuthi soxabana ngeke sizwane. Uma uzophoqelela ukuthi WhatsApp kubi.